Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Lona ngumgibe ongancethezwa insizwa kedabuka lapha yakwaNongoma. Umgibeke usematheni ke kulezi insuku kakhulukazi ku Facebook lapha emagroupini kaMaskandi ngodumo ke lokuthi ke uthumana uphuthu. Umgibe phela kuzokhumbuleka ukuthi ke wayekhona mhla kulimala ke lowo wakwambatha wayebizwa ngoDubula. Nakuba abantu abaningi lokho ke sebekuthatha njengehlaya sebehlala ngakho lapha ku Facebook. Muva nje kudluleke emhlabeni uZulu Glamour. Baphinde futhi bagiya ngaye abalandeli ke bakaMaskandi. Njengamanje wedlulisa kokungenami kwakhe ngabo laba balandeli. Nansi insizwa yakwaNongoma idlulisa ke lokho kungenami njengoba ikhala ke ngokuthi abalandeli ke bakaMaskandi bayizithutha. Uthi abasilutho badinga nje ke lapha ke bakithi ukwelashwa ngokwengqondo. Uthi akabasa abalandeli abayizithutha kanje. Sanibonani bafowethu. Namhlanje akekho ubhiki. Akunawo ubhiki namhlanje. Bafowethu nginenkinga namagroup awu2 aku Facebook. Igroup okuthiwa yingqwele zikaMaskandi negroup okuthiwa yinkumbi zabathandi bakaMaskandi. Bafowethu those two groups agcwele abantu abangenangqondo, abantu abangacabangi, imikhanqala yabantu, imgodoyi yabantu. U99% abantu abagcwele lokho bheyoke imbongolo. Abanabo ubuntu. Kugcwele izinja kulo magroup lawo yi2. 99% wenu nimgodoyi and I'm sure nondle. Nimgulukudu abantu besilisa. I'm sure nondle. Kwasemakhaya futhi kaningi. Nilezi nja ezibuye emakhaya ngo Good Fridays nango Christmas kuphela. Nezinja. I'm sure even nengane zenu nizondla ngezondlo. Kwangenelela inkantolo ukuze nikwazi ukuthi nondle amagazi enu. Anabuntu nina. Sekaningi nginibuka niselebrate ukufa kwabantu. Nijabule ukufa komuntu uthi ufile umuntu ukuthi nimbeke amathizethize. Lonto ngiqale ngayibona kumngane wami. Ngayibona ngangisekhaya kushone ugogo kaKhuzani. Izinto enani ibhala nibiza umuntu omdala ngegama elibi. Manje bengibuka amaposteni manje. Wangibuya emsebenzi nje ngithola ukuthi ngidelela neyisa lentombazane eshiye emhlabeni ubani uZulu Black Cha abani uZulu Glamour. Nina zinja nina nithi ingane beyihlangene nomgodi kweyiswa uSK anendaba nokuthi lengane eshonile ishiye ingane zayo. Maybe kubo iyona ebimisisaka nina mgodoyi nina niyajabula nina zinja nina ningaqali ngayo lengane aniqali manje. Those two groups ku Facebook agcwele izinto okumele afanwe anabo ubuntu. Where is your humanity? Inhliziyo zenu ngathi ayisekho kusele imbokode instead of inhliziyo anaswelo anayi imbeko. Ngiyafisa ukuthi na akufiwa yini emakini ninamgodoyi nina. Anibona abantu nina. Nizinja nina. Awukwazi ukujabulela ukuthi umuntu ufile. Kuthiwa kukhona izinto ezimbi abezenza. You cannot celebrate ukufa komuntu like that. Anabuntu nina. Ngiyafisa ukuthi emakini kuthiwa akufiwa khona. Noma ngabe kuthiwa umuntu mubi kanjani. As long as nje uma ubengabulali abantu, yes it's fine. Manje ukuthi naye ube umbulali ke hayi ngiyavuma nakhuluma noma yini efike ikhuluma. But manje kufa umuntu ongakaze abulale umuntu lapha. Uneyingane lo muntu bafowethu. Nibhala amasimba nje la ku Facebook. Ngifuna nazi ukuthi na ngiyafisa ukuthi emakini kaza kufiwa yini. Yes sis. Ayangicika. Engasile lezi.
asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane